Welcome to Usinde Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usinde kukubi ongumethuli wezinhlelo kumabona kude uphinde abe ngumlingisi inomorolongo. Usinde kuyisiphihli sengozi yemonto. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi elandibula khona le video. Mangiqala usijona leli khasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ongangibiza intatheli ka YouTube. Uthi ubonga uNkulunkulu inomorolongo ongumethuli wezinhlelo uphinde abe ngumlingisi kubabona kude. La kinqe khona nemonto yasha yanqonqa kodwa yena uphume engenami. Lo mlingisi uthi ubesuka eJozi elibangise eWelcome Free State ngomgqibelo ngomhla ka7 nala avele ehlela khona ingozi enyantisayo. Naye uthakaza ukuthi uphunyuke kanjani. Uqhube wathi bengibheke ekhaya ngiyobona umndeni wami nalapho bese kusele khona nje emzuzu u30 ukuthi ngifinyelele ekhaya ngibe sengidibana nama potholes nokuyiwona ke angiphazamisile imoto yabe isiluza icontrol yabe isindiza ngithuke isingaphandle komgwaqo ngizweke isibanga umsindo omkhulu kanti sigibela phezulu kofenisi kwaqhuma nama airbags. Uthe ngiphaphame umlilo usushubhanguhangu ngenhlanhla ngikhonile ukuyivula imoto ngakhona nokubona ifoni yami. Uthi ke ngisizwe intombazane yomlungu ekhonile ukungikhipha emontweni konke ke bengasabonakala emva kwalokho ke kodwa ke ngibonga ukuthi umphefumulo usindile. Konke benguphethe emontweni kushe nemonto kanye nezipho ebengithi ngisiphathele umndeni wami nazo zishe ngemonto. Bebeke sebengithatha bengiphuthumise esibhedlela kodwa ke sengiphumile yize noma ngithe ukulimala ngilimala ekhanda nakwezinye indawo emzimbeni kodwa ke uthi ubonga ukusinda kule ngozi. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo sithi sengathi ke engasheshe alulame.